senzani siyamamukela uphakamani wakamdluli ngelinye ilanga nabalaleli bazomuzwa emva kalombhobho naye uma inkosi imvumela ukuthi abe khona futhi ngolunye usuku. But it's such a lovely thing Mkhathini ukuthi you know you meet people for the first time but it feels as if you've known them for years. Yasho ukuthi uNkulunkulu is really doing something behind the scenes. Uzizwe usekhaya nomuntu efike ezizwe naye ukuthi cha usekhaya unabafowabo enkosini. Siyabonga kakhulu Mkhathini ngophakamani wakamdluli. Ngiyazi ngelinye ilanga uzofuna ukuthi shout out yibo bonke abantu abamaziyo lapha etshele emnyama kodwa uzokwenza lokho Mkhathini. Nikhonze njani lapha ekhanyeni? Inkosi nathi konke kuhamba kahle, kumnandi ukuhlangela kwabangcwele, shunyelwa kwezwi, ukwazi ukuyamukela zonke lezo zinto amaplani kaNkulunkulu okwakha umuntu wangaphakathi ahlehleke enkosini nezono ayikwazi ukunamathela unomphelo uma uhlezi ukhona phakathi kwa-6 Harvey Road ePinetown njalo lesonto from 11 level 1 suke sikhona. Ngiyayithanda le Mkhathini ngoba mina iyangikhathaza kakhulu. Ngiyafisa nokuthi bakhathaze abazalwane le ugcina ngayo ukuthi uma uhlanganyele nabazalwane nezono nazo ngathi azinamathele kakhulu ngoba by virtue of having abazalwane around you, that thing tends to on itself hold you accountable to some extent. And ngiyafisa ngelinye ilanga nje ke senze ishow ikakhulukazi ngoHebrews 12 enhlakweni Mkhathini. The first few verses the Hebrews 12 ukuthi sihlale senze izinto ezibhedayo kanti sinenqwaba yabazalwane abasezulwini mveli who are watching us every day nenkosi who are cheering us up. Mangibheda bathi Nkosi don't do that, don't do that. You know, just like umuntu esestadium egijima kunenqwaba yofakazi balapha ahleli lapha estadium cheering him on. What an interesting thing just to know ukuthi uNkulunkulu usithanda ngendlela ukuthi usibekele ifu ngendlela ababaleki ngayo labazalwane. They are like a cloud Mkhathini cheering us on. Iyasilekelela lento ukuthi wayona lento leyo will hold us somewhat accountable. I know it should to me and it does to a very large extent. I'm sure ingabasiza nabanye abazalwane. Sisebena isho ngathi njalo a couple of weeks ago but it wasn't necessarily focusing ekuyiphatheni knowing ukuthi ubuke umhlaba wonke literally ubuke umhlaba wonke sezulwini izulu lonke libheke wena. Hayi uNkulunkulu yedwa nje kuphela. All these people from Abraham kuze kufike umzalwane oshona izolo esimngcwaba izolo bonke ufike wabajoyina amehlo abathe njo ngithini sifanele sishayise uvalo lento Mkhathini. Impela iflofakazi liyibonelo kuthina ukuthi nathi singayiphila lempilo yokukholwa kuze kube sekugcineni ngoba uma uAbraham bayibamba bengenabo abantwana babekezele enkosini uNkulunkulu wagcina babusisile ekugcineni. OMoses babe amamedala wabulala umuntu kodwa wabuya umguqula uNkulunkulu. Yini wenembu oyenzile ekwenza ubone ngathi ngeke ukwazi ukuhamba noNkulunkulu. Uneyibonelo nefulofakazi lithina sahamba. uDavide waphinga nonkosikazi womuntu wa-organize ukubulawa kwendoda kodwa wabuye waphenduka enkosini. Wenzeni le embi ngendlela yokuthi ubone sengathi hlehla unomphelo. Kodwa leli flofakazi liyasikhumbuza umusa kaNkulunkulu khona uPawuli abenza izinto uyibiza ngenkunzumalanga yesoni. uNkulunkulu wethu unomusa, uNkulunkulu wethu unesineke. Liyasikhumbuza leli flofakazi ukuthi nathi singayihamba ngendlela. Man, I wish we can talk about this today, kodwa kulona usuku lakhona namuhla sikhuluma ngomona, sikhuluma nge-envy, sikhuluma nge-jealousy, sikhuluma ngesikhwele, sikhuluma ngayo yonke into nje ehlanganyele umona. Fanele sibheke mhlawumbe Mkhathini ukuthi ukhona umona ongcwele iBhayibheli lu-encourageayo noma nje umona
sizobona namuhla ngasenza lokho kodwa-ke ngaphambi kokuba siyenze njalo siyayicela inkosi njalo ukuthi besizokhuluma izwi layo kube yona phela esikhona njalo ukuze kungakhulumi umkhatheli kungakhulumi inkosi bese sithi thus says the Lord. Umkhatheli. Siyakubonga Baba ngendodana yakho uKristu Jesu osinikelele yena ukuze abe yinhlawulo yezono zethu. Ngaye izono iqolelwe, sisindisiwe, sizelwe kabusha, amagama ethu abhaliwe encwadini zokuphila emazulwini. Akusekho ukulahlwa kuthina ngoba uKristu Jesu ube yinhlawulo ngenxa yethu. Siyabonga Baba ukuthi kanye naye usinikeza konke okunye esikudingayo. Wena owazi izidingo zethu nalezi thina esingazazi. Uyakwazi nesingakudingi thina esicabanga ukuthi siyakudinga. Usinikeze lokho kusifanele impela okuzosilekelela ukuhamba entandweni yakho, okuzosilekelela ukufika emaphakadeni. Sisize Baba singabe abantu abanaka ezabanye izinto. Singabuki lokhu wena othi sikufanele ukuthi sibe nakho kodwa sibuke ukuthi omunye unani, sigcine siba nomona sifisa izinto zomakhelwane bethu. Sisize sibe abantu abanothando abakuthakaselayo ukubona omunye ephumelela, ukubona omunye ebusiswa uNkulunkulu ngisho ngezinto nathi esizifisayo kodwa singakabi nazo. Sibe abantu abangayicabangeli bona, abafisa okuhle konke kuze nje kubona kuphela. Sinikele inkosi ngezwi lakho, size nathi masikhuluma sikhulume ngokuhlakanipha nokuthembeka kulokhu wena okwambulile. Sizolalele akheke osakude nawe asondezeke kuwena Nkosi, ubadonsele emfundisweni abanye. Ohlehlile umbuyise ngomusa wakho bese uyaliqinisa ibandla lakho ulikhazimulise elakhe igama. Igama likaJesu. Amen. Amen. Siyabonga mkhathini. Umlaleli siyabamukela uma usanda vula umsakazo wakho. Mina ngumteteni wenkosi. I'm your host ngihambisana noBaba Khoza njalo ngamasonto ukusuka ngehora lesithupha kuze kube ihora lesikhombisa ntambama. Kanti siyafisa siyathanda futhi siyakumema ukuthi uhlanganyele nathi esihlokweni sethu sanamuhla lapha ku-073 709 1991 073 709 1991 noma lapha ku-086 10 10 300 086 10 300 noma ku-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu. Sikhulume nawe ukhulume noNkulunkulu akubeke enhliziyweni yakho. Unombuzo ubuza umbuzo wakho, makunophawu lothize phawula, mawunomkhuleko khuleka. Uma une-wisdom ofisa ukuyishera yenze njalo phela bazise ukuthi lolu hlelo akulona kaNkosi lomkhathini, akulona uhlelo lomsakazo, uhlelo lwakho noNkulunkulu wakho. Senze njalo-ke namuhla isihloko sethu esikhuluma ngaso isihloko somona. Ngiyazi ukuthi thina abazalwane akumele sibe nomona kodwa iqiniso lithi sinomona nje ubona umzalwane ethenge iy'cathulo ezintsha, sinomona ubona umzalwane egqoke kahle, sinomona ubona umzalwane ey'thengele imoto nje noma ngeyona imoto ethethe isonto emhlanje ulethenga imoto nje bese ufisa wangathi nawe ngabe kwenzeka njalo kuwena. Khohle leli vesi lithi ungalangazeleli into zikamakhelwane wakho. But sinawo umona, sinomona ngey'ngane zethu, sinomona ney'hlotsheni zethu, sinomona nabantu esiganene nabo, sinomona nje ebese sifisa nokuyijustifya yona lento yomona mkhathini ehambisana nesikhwela. Awufuna umakoti wakho aye anywhere, awufuna ukumbona egqoke iy'ngubo ey'thile because uba muhle kakhulu bese kuvuka nomona kuwena uthi khumula lento ayilungile lento. Umntana abantu ufana ahlale eshuqule ngasesikonke isikhathi wenza iy'nwele uzenzani, iy'nwele inzipho uzenzani ulunge nje because awufuni nje abe muhle njengabo bonke abanye abantu abahle emhlabeni nalowo uNkulunkulu amenzele kona. Nomona nje mehamba uyaphi uyamonitorisha, ufake i-tracker emotweni, bheka ama-movement wakhe wonke. Lento yomona mkhathini igcine sesithethe iy'mpilo zabantu, sesibulela abantu, igcine nathi sisemajele,
gcine lento isenzisa isono. So umona uziveza ngendlela eziningi emkhathini. Njengoba ngisho ukuthi kungaba umona nje lo we-envy ukuthi umakhelwane wakhe menza izinto ezinhle enzekelelwa izinto ezinhle, ungamjabuleli, ungamthokozeli, ungambongeli, ube nomona ukuthi kwenzeka lokho. Kanti futhi it can also be jealousy ey'nganeni zakho noma kunkosikazi noma kumyeni wakho, something like that emkhathini. But sokhuluma ngako konke lokho sikubheke ukuthi ngempela uNkulunkulu uthini ngomona, usukaphi lo mona, uyaphi njengoba kunjalo emkhathini. Osanda vula umsakazo wakho siyakwamukela again lolu hlelo Sound Doctrine Hub. Mina ngudidi ngoNkosi. We are on the same station, Ivoma 103, the adult radio for the young at heart. Mkhathini asibheke nje ukuthi mhlambe emavesini in the Old Testament, for example, lastana nomona early in the scriptures isihlangana nawo lapho encwadini ka-Exodus, and isihlangana nawo ku-Exodus chapter 20 lo chapter 20 mkhathini ila uNkulunkulu enikeza khona abantwana baka-Israyeli imiyalelo, imiyalelo eyishumi. Uyakhuluma kukhona okuthintakayo lapho ngomona mkhathini. Uthini uNkulunkulu nekhuluma ngomona? U-Exodus 20 verse 17, ungayifisi indlu yomakhelwane wakho, ungamfisi umfazi womakhelwane wakho, inceki yakhe, incekazi yakhe, inkabi yakhe, imbongolo yakhe, noma yini kamakhelwane wakho. uNkulunkulu ufundisa u-Israyeli nathi awukashintshi lo myalo nakuthina ukuthi okwamukela lokhu uNkulunkulu akunikeze khona wena. Hlakaniphile uNkulunkulu unothando, uyakwazi okufanele wena. Usuku ukuthi wenze njani kwabanye abantu bese umbeka icala sengathi akenzi kahle kuwena, usezozwa ngawo ukuthi ayi uma unikeza ubani ukuthi nami ngiyeza ukuthi ubala izinto ezimbalwa la isijwayele nathi ukulingeka ngazo. Indlu yomakhelwane wakho, umbonile uya-extenda, ubonile ukuthi ufaka amathayili, mhlambe kuwena kusawuthayela, usuyayilangazelela, ufise ngathi ngabe yakho. Abanye ngenxa yomoni envy angaze ambulala umuntu, ngoba nje akakwamukela ukuthi omunye akabe nento engcono, a-enjoy into engcono kunaye, agcine emzonde nje umuntu, akamzondeli lutho, umzondela ukuthi into yakhe ingcono. Ungamfisi umfazi womakhelwane wakho, omunye ubona unkosikazi womunye emuhle kunowakhe, eyiphatha kangcono kunowakhe, agcine emfela umona nje. Noma ingabe inceki yakhe, babe baney'nceki abayiqashile ey'sebenzayo, noma incekazi, iy'nkomo zakhe, imbongolo zakhe, noma yini-ke njengoba umfundisi kade ebala, umyalo lo ovela enkosini ukuthi asoyigada inhliziyo yethu, singavumi izelulele ey'ntweni zomunye umuntu. Ungabuki ukuthi ezakhe iy'ngane ziyasebenza, ziyiphatha kahle kunezakhe ezakho ziyakuhlupha. Mthokozele uma ubona kunjalo, kunokuthi ufise ngabe wena onaleyo nto, uyena engabe uxakeke ngendlela uxakeka ngayo. Igade inhliziyo yakho ingabi ne-envy noma umona. Mkhathini mawubheka encwadini yabaseKorinte chapter 4, ziningi izinto umpostoli Paul akhuluma ngazo lapho, but ezinye zezinto akhuluma ngazo ilento yokubhosta. Umona to some extent uyahambisana nalento yokubhosta, but into asifundisa yona lapho uthi yonke into esinayo siyiphiwe uNkulunkulu. So why do you boast as if vele ubungenako konke sinako? Now, but here's the thing about this thing of boasting emkhathini. Lento ungabhosta ukuthi ube ugcina usunomona. Uthi umpostoli Paul, everything you have is a gift from God. Now, kulento oqeda uyikhuluma uthi ubona umakhelwane extend, ufise nawe ukuthi unga-extenda. Efaka ama-tiles nawe usufuna ukufaka ama-tiles. Lento umpostoli Paul akhuluma ngayo lapho kule ncwadi engikhuluma ngayo, uthi basically kule level okuyona, bonga kwayona leyo level leyo, because kwayona leyo level iyisipho esivela kuNkulunkulu. So ungafisi ukuba na more as if uzenzele lento, because everything we have is pure esivela kuNkulunkulu.
So mangabe wena ukwazi ukuthayela one room, umakhwelane uthayela 5 rooms, bonga kona lokho ukuthi lo one room isipho uNkulunkulu akuphe sona. So in that case we are able mkhathini ukuthi ubonge lokho okuncane uNkulunkulu akuphe kona, uma uthembekile kuloko okuncane, then next time uNkulunkulu uzokupha more. In that case mkhathini lento yomona to a very large extent iyaredirecteka, awusabi nomona, usuyabonga lokho uNkulunkulu akuphe kona, because realizing ukuthi wabona lokho okuncane onako akukona okwakha, akukona amandla akho, isipho esivela kuNkulunkulu. Sonke ayikho into esifanele kuNkulunkulu. Sibuye sikukhohle lokho ukuthi into uNkulunkulu asikweleta yona sonke. Nakubantu wenze njalo uNkulunkulu, abanye benza bacebe, abanye benze babe mpofu, abanye baphakathi nendawo, abanye abanikeze lokhu, abanye abanikeze lokhu, abanye angabaniki. Asomthemba ekuhlakanipheni kwakhe, indlela zakhe iphakeme kunezethu. Ungabheki akwenza kwabanye, mbonga uthakasele lokhu lomusa akunika wona wena, noma ngabe ubone ngabe awulingani nabanye. Na mkhathini mhlambe lento yomona asi-realize ukuthi into yenyama, kanti thina esesindisiwe sifanele siphile ngokamoya. Silethe nebalance phakathi kwenyama nezinto zikamoya. Sikhumbule ukuthi sisempini thina, inyama isempini nento zikamoya. So sikbalansa njani-ke mase kufika lapho mkhathini ey'ntweni zomona, noma ngabe yiphi indlela esifuna ukuyijustifya ngayo, but to realize ukuthi lento yenyama, I mean yomona, isenyameni. Uthi masowuvukelwa umona, ebese uyakhumbula masini ukuthi hayi, angisekho emoyeni manje, angisa-operate ngaphansi kamoya kaNkulunkulu. KwabaseGalatia chapter 5 verse 19 lapha 21, uyenziwe very serious indaba yokuba umuntu onomona ungawunqobi umona. Ubala kanye nezono ezinye very serious. Uthi verse 19, imisebenzi yemvelo eyonakaleyo isobala, okusho ukuthi imisebenzi evela kumuntu omdala, mawuthi awakasindiswa igcwele kuwena, mawuthi usindisiwe, ikhona imvelo eyonakele esasele. Ubala izono zokocansi, athi imisebenzi yemvelo yilena: izono zokocansi, ukungcola, amanyala, ukukhonza izithombe, ukukhonza izithixo, ukukhonza abanye uNkulunkulu, ukuthakatha, ubutha, ukulwa, umona. Yawuza umona ubala kanye nelist enzima kangakanani, efana nokukhonza izithixo nokuthakatha. Athi mayiqhubeka bale: ulaka, ubugovu, ukwehlukana, ukuba amaqembu, umhawu, i-envy, ukudakwa nokuxokozela. Izinto ezifana nalezi engiqedwe ukuntshela ngazo, njengokuba ngasho, abenza lezi zinto abanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Abantu abadakwayo abalidli ifa likaNkulunkulu, abantu abathakathayo, abantu abakhonza izithixo, abantu abaphila ezonweni zokocansi abalidli ifa likaNkulunkulu, kanye nabantu abanomona nomhawu. Ngakho lento isho ukuthi masabazalwane kufanele silwe nalezono lezonke, including umona. Ilwa nenhliziyo yakho engakwazi ukujabulela omunye umuntu ma izinto zimhambela kahle. Ilwa nento ekwenza uhalele izinto zabanye abantu, ugcine ucomplaina kuNkulunkulu, ugcine ungasathokozile ngeyakhe impilo, ngoba mawubukeza abanye impilo uyayihalela yonke into. Ilwa naleyo nto, ngoba ungayinqobi, iyinto ekhomba ukuthi kusho ukuthi nensindisa ayikho enhlizweni yakho. Abalidli ifa lombuso kaNkulunkulu abantu abanikele impilo zabo kumona nomhawu. Now uncle Nhlekzo uAaron Ngamabaso ilapha kwahlathi eMnambithi endake number 2, uthi angibingelele ngesihlabelele sithi phansi ngomona. Amen. Uthi yehlisana umona. Let's migrate the topic. In short, mina umona angiwazi ngoba anginawo umoya womona. Esikhundleni somona ngivele ngithi God bless you. Amen. Kusho Uncle Kahlekzini.
Awu uncle yazi ngiyafisa ukuthi abazalwane abaningi bangaba nalo moya wakho mhlawumbe fanele usifundise nalesihlabelelo esithi phansi komoya. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Ndisimamabase Amen. uthi uMakasinela kaHlembe ngimlalele and mangimlalele ngiyafunda futhi ngiyakheka. Siyabonga. Bona nje umkhuleko kababa lo bekhuleka uqoqe konke nguthandile umkhuleko wakhe. Hey bafundisi nayiphatha indaba yomona. Inkulu indaba yomona mina kangazi nginalelo bhadi babomfundisi. Umfundisi bami la ngihamba khona ngabe emphakathini semasontweni semsebenzi abantu umuntu uvela ngibuke njengangithandi. Yini uye kathiwa umfundisi wethu singabi nankinga naloko ngoba kusho ukuthi khona abantu lento abasuke bayibone ukuthi ugcobo khona unalo ngoba la ngihamba khona abafundisi ngiyakwazi ukuhlanganisa abafundisi angisho ukuthi ngoswenka ngiyakwazi ukuthatha leyo mbala ngubeke nalo bese futhi ngakheka kahle into engihlala abafundisi ngazi-ke noma iyona lento engixabanisa nabantu ngoba ngisho esontweni phakathi ukuthi ukuthi khona umzalwane ngizokubuka ngehleli kodwa futhi anikaze ngixabane yona lento yomona hayi siyadinga ukuyikhulekela abafundisi babo manje bese kuba yileyo umona wesibili bafundisi kube khona umuntu ocabangela wena ukuthi unomona mabangizwa nabafundisi sikuzwa kahle shongo lutho umfundisi ongaphawula ngalutho kodwa uzwe enkulumeni yakho ukuthi utheni hayi wena njengathi unomona akukhona ukuthi enhlizweni yakho umbuyisa kanjani umuntu umfundisi ocabangelayo ngoba ayivile imaza leyo nto ngihlale ngisho nala kuma-relationship umuntu o-assumayo umfundisi wenza ukuthi kuwukuthi and iyabulala leyo nto umfundisi mina nje ngithi umuntu musuku-assume ngibuza ayisengiyankada abafundisi kodwa lo mnandi uhlelo uyabonga uMakasinela kaHlembe kuhlale kuyintokozo nje ukumlalela. Siyabonga kakhulu uMakasinela. Asizwe u-Andile sawubona. Amen bafundisi. Amen. Akula endaweni yaseMbumbuli nayithinta indaba yomona. Yabona manikhuluma ngomona siyakubona nje empilweni sibona ngingakhulumi nje nge-South Africa ngithi nje Africa yonke. Uma ubona indlela abantu ababhobhoze ngayo bebhobhozele eSouth Africa yonke leyo nto ikhozi yawo ngumona ngoba manje kunjenje is because of ama-leader angakwazi babale bancamela ukubaleka kunokulungisa isimo emazweni wawo ngenxa yomona obaxoshayo. Uma ngizokhuluma nge-country yethu siyabona indlela ekuyiyona abantu uNkulunkulu ubusisile ilizwe ngama-mineral ngako konke kodwa khona abakokomelayo konke lokho bafuna ukubonga kwabo kuze abanye abantu bafane namatshwele ey'nyoni bahlale bekhamisile becanga ukuthi khona okuzongena emlomeni kungangeni ngoba bathathe konke kulo mona ekukhulunywa ngawo namhlanje ukuthi kunjenje i-country it's because of umona ngoku. Sengamukele mfethu. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Amen. Amen. Asinamona nawe mfethu sifudumele thebulokeza ngifudumele. NgiseNewcastle naye akubandela khona kube kuhle kodwa-ke kuzobe. So waphindele eNewcastle? Hayi khona bekungilethe khona nje kule mpelasonto ekade ngikuyona kodwa kusasa ngizobuyela empangeni. Nobaba
umona lesibeka nje uyisifo kahle kahle ngingakubeka kanjalo mina. Cause umona ungagcina ukwenza ngempela yazi ugula noma uphathwa izifo ebengeke zize zikuphathe ngenxa yokuthi ugcina usunomona. Nanokuthi uma ubheka ngisho iBhayibheli kuGenesis uzokhumbula ukuthi indaba kaKhayini nje no-Abela kwaba umona owadala ukuthi kuze kwenzeke lesasimo esenzeka laphana. Yadaleka ngenxa yomona ukubona omunye ukuthi uNkulunkulu uyamamkela lona umnikelo wakhe. Because uzothola khona la zambuza khona lokhuza ukuthi hawu ngoba nawe nje njalo uma wenza kahle mina uNkulunkulu ngiyakwamukela futhi ngiyajabula kodwa kwavuka umona ukuthi awu ngeke uNkulunkulu wayi namhlanje nakumnikelo kasibani bani wami engawunaki. Embuleleke ngenxa yomona. Bese kuba yilena ke bakumfundisi eke ngithi mina hayi ngithi bakumfundisi uNkosi mhlawumbe uthenge imoto. Ikhala yemoto kabumfundisi uNkosi noma kabumfundisi uKhoza ibomvu. Bese ngithi mina mfokamyeni ngithi ayona imoto kabumfundisi uNkosi eyinhle yona kodwa umbala wayo angiwuthandi yabo. Izinto enganakekile lezi eziwumona cause mina myeni kade ngingenaphi ukuthi ikhala kabumfundisi uNkosi njani. Iphela ngoba eyithanda. Dawo phela mina athi ngingenaphi vele mina umona kwawona lo kumfundisi. Bengezwe ngoba mina ngumuntu weziba iZakha chapter 4 verse 23 lithi phezu kwakho konke okugcinayo gcina inhliziyo yakho ngokuba kuyilapho kuvela khona ukuphila. Uyabona ukuthi ngamanye amazwi inhliziyo ukhiya ngoba umona uvela kuphi uvela enhliziyweni. Inhliziyo yakho ngokuba kuyilapho mawufuna ukuze ukuphila kamnandi uphila noNkulunkulu umzalwane gcina inhliziyo yakho ngoba ukuphila kuvela enhliziyweni. Amen. Amen. Bawumyeni siyabonga kakhulu nami uMakhumalo Esmero. Ntongo. Bami siyabonga bandla sihle nani njengenhlala yenza ya befundisi bami nathi sihambile indlela nani siyambongela bandla laba abafike lapha e-studio siyababongela kakhulu nathi bafundisi kuhamba nathi sizifikele qathatha nathi sizohlala nabefundisi bethu sibathanda uMakhumalo Esmero. Ngajabula kakhulu Makhumalo awusibuya kude nawe ntombi. Ayibonge bobaba bami siyambonga uNkulunkulu ngani nayichaza indaba yokukholwa ibe isobala kunoma ubani okholwayo ngoba ukholwa kumuntu akuthina sonke esambulele kusho uMusa lapho mkhathini uPaulile wabumyeni uPaulile uMakasine uPaulile noma uAndile lapha eMbombolo uthini umkhathini kuloka sebekushilo. Uqinisile umyeni mayithi umona uyambulala umuntu. In fact lapha kwiZakha 14 verse 30 ingqondo enokuthula inikeza ukuphila emzimbeni. Umuntu onokuthula nje nomzimba wakho uyaphila. Kukhulunywa ngo-mental health manje ilokuthula uNkulunkulu asinika khona. Bese lesakha kodwa umhawu ukubolisa amathambo. Yazi ungaze ugule uguliswa ukuthi omunye umuntu izinto zimhambela kahle. Kungabi khona ukuthula kuyakhe inhliziyo ukukulimaza ngempela. Uthi uPaul ku 1 Corinthians 13 verse 4 uthando liyabekezela lumnene uthando alinamahawu aluyigabisa aluyihlukumezi. Uma umthanda umuntu umbona izinto zimhambela kahle uyamjabulela uyamthokozela ngoba ukumthanda kunjalo ufuna ukubona izinto zimlungela umuntu. Kodwa mawunomhawu uveza ukungabi nalo uthando kuyaphambana. Kahle umhawu uyiform yenzondo kwabanye abantu. Ufuna sengathi bangaqakeka at least njengawe kodwa futhi kahle ufisa sengathi bangaqakeka kakhulu kunawe. Awunalo uthando nenzondo. uNkulunkulu akasize sifunde ukuthandana sikhulekelana ukuthi izinto zihambe kahle kwabanye abantu even noma kuthiwa kuwena akukalungi kodwa ukwazi ukumdumisa uNkulunkulu ngezinto ezinhle azenza kwabanye. Ubone nawe ukuthula kugcwala kweyakhe inhliziyo kube ukuphila nje kuwena even nasemzimbeni ngoba umuntu wentokozo mawubona izinto zizinhle kwabanye. 073-709-1991 073-709-1991 number 086-1010-300 086-1010-300 noma lapha ku Facebook page yethu kwi Sound
Doctrine Hub Facebook page yethu umama oveza udeba uthi wanzwa kanje tu bafundisi u-Ausmethi wasuyamuphendula athi hayi dweba awurestarte ucingo lwakho kwazise phela ukuthi iminyaka esihambile wayirestarte impela nabo uyabonga lapho kusisimithi osemushasha yena oyi-understanda i-technology walekelela udweba sebalekelela nawe-ke obuhleli lapha ekhaya ungayiboni ungezwa ukuthi kuhambani lapha kwi-Facebook page restarta phela nawe kusho ukuthi cishe uphinde uyiqale kabusha ukhaya lihle kaMthimkhulu uthi sanibona abafundisi bami naze nayiphathi indaba enkulu eqhatha ngisho izelamane zingabhekani mubi umona ngoba abanawo abazibongi izibusiso zabo ngoba abaneliswa yilutho uPastor B Gatsheni phansi inqanawe le Kitoliji kwaXimba uthi molo wamkhosi nakuwe Mabukhoza ukhaya lishe okay asimthatheke lo sawubona sangamukela emoyeni sawubona ngiyacabanga usemgwaqeni lo awuzame mhlawumbe ubeke upaka imoto eceleni noma uhambe kancane ukuze sikwazi ukubuzwa ukuthi uthini uyaphinda futhi ukhaya lihle kaMthimkhulu uthi ubabavezi uthi hayi isound namuhla ilo impela uzifikile kaMawulane dadewethu sijabule kakhulu ngibona kuyinkonzo 2 weeks ago uthi ngiyabingelela abathwali bomphongolo ngikhona ngilalele la eMgungundlovu siyambonga uNkulunkulu njalo ngani zinceku zethu ezisithandayo siyanthanda impela ngoba nathi yani niyasithanda uzanele uMazenzele mashobane kaMbulazi uthi bafundisi bami ngiyanibona ngo-C lapha kwi-Facebook page yethu uNonhlanhla Zulu uthi ngibingelele abafundisi bami sinani koze kube lelo hora elinomona usho uNonhlanhla elapha eCanberra elapha eMgungundlovu siyabonga kakhulu mkhathini asikhulume ngalobula nale distraction eza nomona because inobulala lento kusho ukuthi mawuzibona unenhliziyo engamjabulela omunye umuntu zibone njengesiwula zibone njengombhidlizi because lento yomona inobuwula phakathi iphinde futhi ibe nokubhidliza yakhe usho njalo uJobe chapter 5 verse 2 ngokuba isiwula sibulawa ngokukhathazeka nesiduphunga sibhujiswa ngumhawu kunobuwula ukuba umuntu onomhawu ngoba uveza ukungazi yini kanti ukuthi abantu akufanele bafane idizayini kaNkulunkulu ukuthi akwenzeka izinto ezingafani ezikhathe ezingafani kubantu abahlukahlukene nabo sengene ngewindow mama sivele simthathe emkhathini sibambe wena kancane sabona ma ayibona inkosi ninjani ma siyaphila ngawo siyaphila umama qhubeka indaba ngenikhuluma ngayo ukuthi isifo sinzima sifana njengomdlavuza odla umuntu omqede ngoba le ndaba yomona ngibuka laphayana kusawuli ma uDavida emlamulela kuGoliath embulalela uGoliath esevuka umoya omumbi ukuthi uGoliath usemembulala lo amakhosikazi asina ancoma bese sifo sakhe ukuthi ma kunyenye omunye umuntu sengathi ngabekwa yena ukuthi yena owenzile bezapha kusakwenzanga isifo esinzima ngoba omunye umuntu akafuni ngempela ukubona omunye umuntu encoma kangathi ukuthi afuna ukuthi kunconywe iy'ndlela zomona zonke lezo siyambonga-ke kodwa uNkulunkulu ngoba uyasigeza insila ngoba izwi lakhe malikhuluma likhuluma ukuthi nawe uzibone uzinuka amakhwapha ukuthi kulokho okukhulunywayo alinazo yini lesifo uleke enkosini phambili
ukuthi silokhu sikhuluma njalo ngezinto ezishakhayo. Siyabonga abafundisi bami, Mama Dona emaphephetweni. Sibonga kakhulu Mama Ntela lapha emaphephetweni. Mkhathini ngiyafisa ukuthi sithi ukuyiphusha kancane le. Kunendlela yomona esiyibona kakhulu kubaholi. Mhlambe angigcile kakhulu kodwa uyibona even in the secular world. Uyabona abantu abaphethe ababa nomona kubantu ababaphethe abangaphansi kwabo abanekhono nabenza umsebenzi kahle bebafela umona asilethe emandleni umfundisi noma the so-called founder ngoba namuhla sekunabantu abathi yibona ama-founder ibandla thizeni ufounder wakhona yilokhu behlisa uKristu esihlalweni sabo seyibona ama-founder amabandla but anyway asikho lapho abafuna ukudedela abanye abantu abangaphansi kwabo for example ukuthi baqeqesheke bashumayele babafundise babanikeza ama-opportunity benza amaphutha abafunde amaphutha abawenzile ukuze ivangeli lizobazi umfundisi uvela aqoqobala ipulpit ungathi ngeyakhe ungathi ibandla ngelakhe bese kuya-understandeka ukuthi hhayi vele uyena usenior pastor kufanele kushumayele yena akunamona lapho mkhathini okungafuna ukubona abantu abanye beqeqesheka mubheka umpostoli uPawulu akekho umuntu ngaphandle kaKristu oke washumayela ukudlula umpostoli uPawulu asiyiboni lento eqoqobala ipulpit simbone ethatha uTimothy ingane ezincane sibone ethatha uBarnabas sithatha oTitus oSila bonke laba bantu ebanikeza amathuba abafundisa athi wena ngizoshiya wena la futhi angikushinje ngikushiya ukuthi usale ugcoba amadikoni ukukhetha ubukholi la wenze yonke lento akunamona lapho mkhathini sesibhekele nje ukuthi hayi vele fanele kushumayele umfundisi omkhulu fanele kushumayele i-founder or umpostoli or umprofeti or the so-called man of God akunamona nje lapho noma ingaba khona ezinye izathu sometimes kuyenzeka kube umona impela njengoba kade eshuma isibonelo sikaSawule noDavide uyasaba umuntu ukuthi kungashumayela omunye ibandla lesizakale bese liyamthanda abone ngathi lokho kuyamlimaza yena engathi uthando into ekalekile mayike yatholwa omunye futhi iyancipha ngakuwena kanti lento okhuluma ngayo kaPawule uyayichaza ku1 Corinthians uPawule eyiqhathanisa noApollo eKorinte babe baqhathanisa bathi omunye hayi mina ngihamba noApollo ungcono bathi omunye mina ngihamba noPawule omunye ngihamba noPetru ngihamba noKristu uthi uPawule sonke siyisebenzi kanye noNkulunkulu nina neyinsimu kaNkulunkulu zonke iziphiwo uNkulunkulu ayinikeza ibandla ngokwahlukahlukana kwazo zinenhloso yokwakha ibandla likaNkulunkulu ibandla likho about umfundisi walo noma abefundisi balo noma bebishop okuyena owaqala ukushumayela kule ndawo liya about uKristu nabantu abasindiswayo kulona ukushumayela komunye kuzolisiza ibandla likaNkulunkulu mbanda abantu abazi uNkulunkulu bakhule enkosini uKristu akhazimuliswe ilokho phela esikufisayo futhi siyathi uNkulunkulu sonke usebenzisa njengomzimba sinjengezitho zomzimba thina umzimba udingi iso kuphela noma isandla kuphela uyalidinga nonyawo uyalidinga nedolo uyadinga nomqala nesisu ngakho umuntu oyaziyo leyo mfihlakalo uyakuthakasela ukubona abanye besebenza futhi benconywa abantu besizakala ngenxa yabo ngoba uyazi hayi la yenzeka khona into kaNkulunkulu ngesikhathi zande iziphiwo banda abantu uNkulunkulu abasebenzisayo wenzeka kahle umsebenzi kaNkulunkulu udumo liyanda kuNkulunkulu ngoba it's not about wena ibandla is not i-organization yokufukula lo muntu oyiholayo imenze abe inkinsela into enkulu sengathi iqembu lezepolitiki noma ibhizinisi cha ibandla umbuso kaNkulunkulu thina sonke siyingceke kulona ukuze kwakheke abangcwele bakaNkulunkulu udumo lonke lenkosini
uThami Thamsanqa usayinot uthi amen bobaba befundisi umona mubi impela uma kunje isizulu izulu solingena ngomusa kaNkulunkulu kusho uThami kaKhuzwayo elapha eHammersdale. Sizwe ukhetho ukuthi uthini na sawubona siyakwamukela. Ngiyabingelela abafundisi bami ngokhulu kuyithoba. Amen. Ucela nje ukuthi iqafu lesihloko somona ngoba ngazi noma kwakuwumona kumina noma ngangihlukunyezwa ngenhloso ukuthi isimo sahamba sebesabhede empilweni ngahamba ngawudayisa esikoleni hayi kwahamba kahle. Usisi esasigale naye izelamani wabona ukuthi kuhamba kahle naye wazi udayisa into efana yami hawu sangabe sathemba ingane mina ngoba ngazi ngijwayele phela kade afika kulwamuzi ngayeka ngamdedela. Ngase sengiba nenhlanhlali umphakathi wangikhetha ukuthi ngifundise abantwana ngihambe ngingena door to door ngenza imfundiso zasecreche. Bavele futhi bangimonezela noma umona ngazi mina bayotshela umkhwenyana ukuthi hawu ngathi nomakoti uhambe egquma ingqathe edlala ingqathe emzini abantu. Nje bazalwane siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje siyaphila kuningi la kudlule khona siyabona izifundise nisipha zona uNkulunkulu aqhubeke njalo nisikhulise enkosini ngibonga ukhetho ombhelo kaSwayimani. Awukhetho sidlule ezintweni ezinzima njalo bambelela lapho wena ketho lapho kaSwayimani. uCain akazuzanga lutho ngenxa yokubuya nomfowabo. It was umona. Umfowabo endodana yolahleka yakhalaza after his brother came back ifebona uthando lukababa wayo. Umona nje ifa lezinja uqala esweni lithi iBhayibheli ku-Exodus 20 ungafisi ungamakhelwane wakho siyona ngokubuka bese sifisa kusho uNhlanhla kaMbutho. Kuzwe kade sagcina mfethu sobona. Angibingelele abafundisi bami. Mfowethu. Uzwela. Ngiyabonga nje ngengande kakhulu bafundisi. Ngihlale ngisho ngithi izinto enizithintayo esikhathi esiningi ngoba izinto nami ngiyimina engeke ngicabange ngiyibuke. Bazalwane niyabona nje enye into esingesifihle. Kwakhona endlini kaNkulunkulu uthola ukuthi kunomzalwane ombonayo ukuthi ugifted. Uphiwe entweni yakhe yenzayo. Mhlambe ukukhuleka, mhlambe ukuhlabelela. Uthola ukuthi kodwa lo muntu egcineni indlela okwenzeka ngayo ngakhona ukubona nje ukuthi kukhona lowo mona othile ethi noma mhlambe eveza umbono ubona umbono ushawa indiva ngoba kukhona phela nakhona esontweni ukuthi ugcina usuveza umbono ukuthi hayi nanku umbono engubeka kanje uthola ukuthi akuzukubuka umbono kodwa vele kubuka wena ukuthi ubani lona osho lokho because kwesinye isikhathi ngoba kade esho umama ukuthi kwesinye isikhathi bayakwazi ukubona ukuthi uyakuphi yabo mona nje bazalwane into vele khona ngoba ngisho sibheke encwadini kaGenesis siyathola lapha ukuthi umama uRebecca ubaba uyasho ukuthi sengiyahamba emhlabeni indodana yami ngisacela ukuthi uyongitholela inyamazane ebese ngenza ukudla umama ngenzele ukudla ebese ngiyadla ebese ngunika isibusiso umama wavuka umona waphambanisa izibusiso isibusiso sathola indodana ongesiyona so yonke lento inzima kakhulu bazalwane so siyadinga nakhona nje endlini kaNkulunkulu ukuthi sikukhulekele kakhulu lokho ngoba isitha sikhona yonke indawo isemsebenzini isekhaya isemphakathini umona nje uyinto ehlala ikhona nje kodwa uNkulunkulu siyamthemba ukuthi uyogcina sisiza ukuthi singabi nawo nalabo abanawo uNkulunkulu abalekelele ukuthi umona kube into nje ephelayo noma into enqobekayo ngoba imbi kakhulu lento lena kahle kahle iwubuthakathi nje lento ekuthiwa umona bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ngiseshowe sanitelezweni. Siyabonga mfuthu asikwamukele nawe emoyeni sabona. Amen baba unjani? Siyaphila khuluma nobani kuphi? Yimile. Esihamba amalishonile ilanga sikhona zonke indawo nabazalwane be-right nabantu be-right. Awu siyabonga. Into indaba yomona ukhuluma nobaba uSithebe baba. Baba usithole. Edazinuka empola uSithebe empola. Baba uSithebe yebo baba. Baba uSithebe ubaba wathinta igama elinenkinga. Ngihekile nami
ngokufrenywa abantu omakhelwane ngomona uma nje ngokuthi umushane lideke umakhelwane abe nenkinga makhelwane yazi ngiphuma ku-life sentence ingazange ngenze lutho omakhelwane sebeyakhuluma manje bathi bahlangana bodwa angazi ukuthi ngenzani kangaka baba uyazi nje intombi kanjani ide umona uyabulalana yethu ngisho komakhelwane ngisho emasontweni kuyiqiniso singeke silenze lutho nje ukuthi abantu bajikile jikelwa na umuntu omthembile nomuntu omthwalile ngisho umuntu omthandayo akujikele uNkulunkulu muhle-ke uNkulunkulu mengakuthi nje baba lento sizokwazi ukuyinqoba simthembe nje uThixo ngoba muhle ngezikhathi zonke uNkulunkulu ongahlulwa yilutho ikona nje kuphela kukho singakwenza ngoba noma ngaye enkantolo nakhona kunezinto zakhona engahambi kahle uNkulunkulu ntambama nje baba uNkulunkulu akugcine nawe konke nje kube kuhle baba siyabonga ngegama likaJesu amen. Amen, Mama Sithebe. Sure, siyabuhlungu siyabonga ukushare i-testimony yakho Mama Sithebe. Sibonge nje nokuthi uNkulunkulu ukhiphile ngaphansi kwetshe elimnyama nelisindayo njengoba kuzwakala ukuthi usubuya ngaphansi kwalelo tshe siyambonga uNkulunkulu ngokugcina. Amen, baba mfundisi sibonge nokubuya kababa emoyeni siyabonga ukwakhiwa yini ngomoya kaNkulunkulu. Amen. Kusho uVusi kaMlaba eMandeni siyabonga Vusi uma kasine ngathi khona ukhohliwe ma yakuvumela ukufundisa ubamkhethu sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo siyabonga kunjalo. Siyabonga kakhulu mkhathini sekufike sisondele leso sikhathi ukuthi mina nawe sivalelise kodwa sinomzuzu owodwa nje uthini mkhathini how can we overcome umoya mkhathini uma phela izwi ngeke lokho lisitshela ukuthi umoya uyinkinga ngalo lisitshela libuya ney'xazululo. There is no social problem engenayo isolution ezweni kaNkulunkulu. KumaHebheru 13 uverse 5 no-6 maningaphili ngokuthanda imali yaneliswani ngeninakho ngokuba yena ushilo wathi angisoze ngakulahla futhi angisoze ngakushiya ukuze sisho ngesibindi sithi inkosi ingumsizi wami angikwesaba umuntu angangenzani na. Nawukhiye ekutheni singaba abantu abanomona asingaba abantu abathanda imali nezinto ezithengwa imali size sibeka amathemba ethu kuzona asaneliswe ilokho esinakho nanoma ngabe uNkulunkulu sinikezeni uthi uPaul ku1 Timothy 6 okokudla nokugqoka masaneliswe ilokho ngobani hayi ngoba abanye bengenazo izinto kodwa ngoba uNkulunkulu uthe ngeke azashiye ngeke azasilahle uma yena ezoba nathi singaba nesibindi ngempilo singaba nesibindi ngekusasa nokuhlakanipha kwakhe nje uyena onqumayo ukuthi usifuna sibe nani ngakho asisho ngesibindi sithi uNkulunkulu uzosisiza ayikho into abantu abangasenza yona sibayeke nezinto zabo thina sethemba uNkulunkulu uzosisiza ayikho into abangayenza sibayeke nezinto zabo ngalelo nje ngokugcina yeka abantu nento zabo focus kuNkulunkulu. Mlaleli siyabonga ukuba nawe kusuka ngehora lesikhothupha kuze kufike manje njengoba sihlale sisho nesiXhosa uba luchaba lixesha mina nomkhathini efike leso sikhathi sithi khona sokolana nawe ngesonto elizayo asikushiyi wedwa-ke sikushiyana nawo amazwi funda benu ukuzifundela iBhayibheli ngokwenze njalo awusona nje students kaNkosi nomkhathini abalala bephenduka kepha students bamuyini uqobo lwakhe ongalali ephenduka kuba student sakhe ekulekelela ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu akakubusise sibonane nawe ngesonto.